Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Obhalile uthi uphupha amaqanda abolile. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ukuthi usubscribe ku YouTube, usifollow, ungi-inbox ucela number WhatsApp. Amaqanda abolile asuke bekubunzima usazobhekana nabo empilweni. Okusho ukuthi khona umzimo osazodlula kubo ubhekane nabo. Kanti ke mawukuthi ufudinga ulwazi oluphelele ngamaqanda owaphupha ungaya ku YouTube uzofica ama video, kune video ke laba engichaza khona ngamaqanda lihlephukile amaqanda nje afukanyele konke lokho uzokuthola ku YouTube. Ungaphuthuma uzoyifica impendulo yawo amaqanda ukuthi ngabe abika ini ngoba zihlukahlukene azifani. Ningakhohlwa usilandela nesisale kahle.